Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. We're not going to answer the question about Mbuyiseni Ndlozi. You've got his number and some of you talk to him, call him. I'm not responsible for Mbuyiseni Ndlozi. 90% of the people who were here, who expected to be here, are here. That's what matters. Whoever is not here was not supposed to be here from the beginning. Angiwahumushe lamagama ngesizulu. Umuntu ongekho la kwakungafanele nokuthi azabe khona kusuka ekuqaleni. Usho njalo uCommander in Chief CIC Julius Malema. Uthi umuntu ongekho obengekho kule conference abebe kuyo kwakungafanelanga abe khona kwasekuqaleni. Sanibona, yazi bengibheke SABC News. Beyibize enye political analysis ukuthi abake ba-analyze babeke nje imbono yabo. Manje umbuzo bebewubuza ukuthi is it possible now ukuthi uDr Mbuyiseni Ndlozi was forced to resign, hayi ukuthi uvele waresigna nje voluntarily. Lokho kungenze ngacabanga yayenza ke lento isense ingakho ngenza le video. Isifiso sami esikhulu ukuthi ngikukhombise ubufakazi obenza ukuthi nami ngithi uDr Mbuyiseni Ndlozi aka resignanga ngoba ethanda kodwa uphoqelekile ukuthi a resign. Nizokhumbula ukuthi ngoDecember EFF beyine NPA, National People's Assembly, ongeyesithathu kulonyaka esisuka kuwo lapho bebeyokhetha khona ubuholi beEFF. uDr Mbuyiseni Ndlozi akabangabikho kodwa kunamagama ashiwo Julius Malema. Angifisi ukuthi lawo magama ashiwo yimi kodwa ngifuna ukuthi ngimdedele kodwa mawuqala le video ngicanga ukuthi wazwile lawo magama. Mayiqala nje le video ngicanga ukuthi lawo magama wazwile bewayi indication ngaphandle kokuchitha isikhathi. Ake silande ubufakazi lobe ngithi yibo benza ukuthi ngicabanga ukuthi uDr Mbuyiseni Ndlozi aka resignanga voluntarily kodwa uphoqiwe noma uxoshiwe ke asisenze lelo gama noma yena seyi member yeEFF kodwa ukhishiwe eParliament. Kodwa inkomba zokuthi lento engiyishoyo iyiyo nasi. Engizomdedela manje uSecretary General weEFF uMarshall Dlamini, naye wabuzwa ukuthi uMbuyiseni Ndlozi ngabe usecommunicateile na ukuthi ukuphi uyena uphendula kanje. No, he's not, but we're going to ask him respectfully so. And Samuel, once we say respectfully so, that's a base. We can't go beyond that. We're not going to reduce our conference to an individual. We're here now on the third NPA. And this NPA is going to prove that no one is bigger than this organization. This is an organization of members of the EFF. We are a member, you know what is expected. So I'm not going to entertain any name. I've got 2,500 delegates that are here. And then it starts and it ends there. And we're going to humbly ask that, let's move in that way. Everyone else that knows that is a member in good standing of the EFF is supposed to be here and will be here. But I can tell you now, without any fear or favor, no one is bigger than the EFF. The EFF is bigger than all of us. Uthi sibalikhulu la uMarshall Dlamini uthi ingeke bathathe iconference engaka bese bafocusa kumuntu oyedwa. Unama members abalela ku 2500. Kodwa noma iliphi ilunga leEFF elikwi good standing underline. Noma iliphi ilunga leEFF elikwi good standing neEFF likhona ku conference. Awusho ukuthi ilunga leEFF elingekho ku good standing alikho lapha ya kule conference. Usho njalo uMarshall Dlamini. Uthe any member of the EFF who's in good standing with the EFF is here. So lokho nje kuveza lento engiyishoyo ukuthi uDr Mbuyiseni Ndlozi kuqalwa nje le conference bese sekuvele kunenkinga zangaphakathi ukuthi nje thina besingazi ingakho bebesindicatela kancane. Ingakho bebesindicatela kancane ukuthi hayibo angeke sithathe le part kodwa nje thina njengabantu besifuna ukuqonda ngoba phela besingamboni eqenjini. Manje banele babonto ke seyidlulile iconference basebethi cha ndoda resign asikwazi ukukhipha ipublic statement ezokwazi ukuye ebantwini kuthiwa wena uresigning. Lokho kwenzelwa thina njengomphakathi. Kodwa ke akugcini lapho. Asiyeke ku CIC emveni basekukhethwa ama leaders
kunenkulumo ayikhulumayo interesting kimi. Asike sizwe ukuthi uthini yena. Let's go and build our structures. Let's go and defend our structures. We cannot allow our organization to be divided. There are comrades who are working day and night to divide the EFF. EFF met here at the Third National People's Assembly and elected leaders. EFF met here at the Third National People's Assembly. The EFF is here to stay. The EFF will not die today. The EFF will not die tomorrow. This organization is going to be here for generations to come. They declared this Nazareth a death place of the EFF. They thought the EFF was going to be officially buried here. Now, the EFF is not buried. The EFF is re-energized. We are re-energized. And determination. Don't stop the EFF because it's unstoppable. Kule nkulumo esiqeda kuyilalela kaCIC uyachaza ukuthi cha kunabantu abakhona kwi-EFF kodwa inhloso yabo ukubulala yona i-EFF. Kodwa ke uxwayisa ama-members wabo ukuthi fighters asingavumi ukwehlukana. Okwesibili kunabantu i-EFF ihlangene lapha eNazareth yakhetha abaholi. EFF bekufungiwe kuthiwa iyafa njoba lapha iyona death place yayo. Iyayila indawo yesigameko la i-EFF ezofa khona. Ife iseNazareth. Kodwa ke i-EFF njoba seyiphuma lapha yana se-re-energize igain amandla ngendlela eyisimanga. Usho njalo kuCIC Julius Malema. Kodwa ke inhloso yami yale video beyinkulu bekungukuthi ngikudlalele lenkulumo le engiyidlala ekuqaleni ngiyidlala iphelele bese kuba uwe nawe ozozithathela isinqumo. Kodwa ngokuzwa kwami uthi uCIC angeke bona ba entertain indaba kaMbuyiseni Ndlozi. Umuntu ongekho kuleya conference kwakungafanelanga bekhona kwasekuqaleni. Sho njalo uJulius Malema. uDr Mbuyiseni Ndlozi wayengekho ke. uDr Mbuyiseni Ndlozi wayengekho. Ngiyekungithusile kona ukubona ukuthi uyaresigna kodwa mase sengikhumbula lamagama sengiyakhumbula konje kwathiwa umuntu ongekho kwakungafanelanga bekhona kwasekuqaleni. Asiphinde simcaphune futhi okugcina aphinda washo. He's not here. I heard people saying he's here, he's doing this. He's not here. He's not here. And it's not our interest to entertain such nonsense. It's not our interest. We're dealing with political issues here, not egoism, not people who think they are bigger than this organization. It will show them once again that it's bigger than all of them. So we as a matter of principle, SG and policy position, we're no longer going to answer any nonsense about Mbuyiseni Ndlozi. Never. Ngiyathemba ke nani nizwele ngeke baphendule nonsense about Mbuyiseni Ndlozi. Yeah, iyona into ayishilo kuCIC la ukuthi akekho Mbuyiseni Ndlozi. Into ayisho ekuqaleni ukuthi wonke umuntu obekufanele abe lapha ya ukhona. Umuntu ongekho lapha kwakungafanelanga abe khona kwasekuqaleni. Amazwi kaCIC wethu uJulius Malema. Ingakho ke nami ngivumelana nale political analyst ekade ikhona lapha ithi uMbuyiseni Ndlozi akaresignanga voluntarily njengoba kusho istatement kodwa uxoshiwe. Nami ngifisa ukuzwa umbono wakho na comment section. Beka umbono wakho. Ungangiphikisa ungikhiphele effect unasi isizathu njoba nami ngenzile. Noma ungasibhala ke sakungalesi isizathu ngizosifunda bese ngibuyela kuwe. Kodwa nami izizathu zami ngizibekile phambi kwakho ukuzobona. Cela like le video uyishare, comment comment section below. Ngiyabonga kakhulu ukuthatha isikhathi sakho ubuke le video. Mina nawe sidibane kwi video elandelayo.